Ukhuzane uSpotify washe wacima udlula obani. Yini le? Yonke imilando ekhona eminingi ehlala ibalwa. Akwenzeki ukuthi emlandweni ewu-3 igama lakhosana lingangeni. Kuhlezi ekhona. Lento eyohlele ngitshela ukuthi yena asiyeke ukubuka izinto ngenzondo, asiyeke izinto ukuzibuka nge-trend njengokuthi ubani uyatrend, ubani wenza kanjani. Yes, benza kakhulu abaculi abala ngokulandela kwabo. Umzukulu into encane, omenzi, nofeza, nobani. But still igama likaKhuba ulithola lisekhona futhi kweminye yemidlalo sebaselibengele into fast ku-TV lapha sibheka ukuthi yena imaphi ama-album athathe isikhathi esincane ukuthi a-reach u-10 million wama-streams. Sibonge nje ukuthi yena-ke umaskandi ukhuphuka le ndlela le okhuphuka ngayo, especially lapho ku-Spotify. Ngifuna idosi yami umzukulu bathi i-album yakhe only 19 days ukuthi ihlanganise u-10 million. Awuyiphumuze into encane, khuphukele ku-number 2 kwaba yi-34 days ukuthi ihlanganise u-10 million streams and isakhuphuka le-album. Kuyohlala i-6 months eyikuphuta encane ngiyesaba ukuthi azoyenza cause uze ngamawazawazi. Number 3 unamagqubu menza music 49 days ukuthi ahlanganise u-10 million. Naye wadlula laphana u-number 4 okukhuzana behleli lapho-ke inhlahla ezale bhadi Khuzane 63 days. So ikuphi lokho enisuke nikusho ngoKhuzane, ikuphi lapho angaveli khona? Niye nikhulume ngathi akaveli indawo nakho uyavela. So nizothini-ke ngalokho? Asikho-ke lapho-ke mase siyaqhubeka laphana-ke bathi yena ukuthi encane ingoma yakhe ethi ukhethe mina isidlulile lapha ku-4 million wama-streams ku-Spotify. Ngigcine around 4.4 million or more, asazi ukuthi imeko kodwa niyakhuphuka ngesivinini-ke. Umlando-ke omunye kodwa singakaqedile bathi lokho ikwenze nge-37 days ingoma yakho into encane ukuthi become the fastest song in 2026 to do this. Ingoma ka-2026 ukuthi isheshe kakhulu ukuthi ifinyele lapho. Nakho komunye umlando-ke insizwa lapha nomjikelo niyibone release music wakhe. Ngiyazi ukuthi ingoma zakhe azikho enilokhu niyiphusha njengabanye kodwa kumsebenzi womuntu oyikhulumela. Buka-ke lapha bathi uNtofontofo was officially the number 10 on March 2026. It was the biggest streaming day for his career. Uhlele number 10 lapha uNtofontofo. Ama-streams are over 250,000 lapha ku-Spotify. Niyayibona leyo nto leyo ku-Spotify, ku-YouTube noma yikuphi omaskandi bonke bane-chance yokwenza kangcono. Akekho umuntu osekuthiwa uyavinja uyabanjwa ngaphondo ini laphana is up to abantu ukuthi bona bafuna umsebenzi wokuphusha kanjani. And umaskandi uya-triplisha each and every month izinto ozenzayo. Inyanga nenyanga umaskandi wenza more. Nabanye abaculi abazofika abazobecula umculo omnandi ozothandwa abantu. Iy'ngane ema-res kuphi bazodlala umculo wethu. Ngani wethu ozotshela ukuthi yena hayi ubani uyangihamba ngaphondo ngavisho umculo thizeni. Lo muntu ozobe qamba amanga. Akekho umuntu obetshela abantu ukuthi bayakudlala online. Bayakudlala abantu online. Nango Ntofontofo album yakhe amjikelo ukuthi yena ukhona kuleli page le 22 Africa. Abanye bina ade bayamazi umjikelo, abanye bayamazi. Senizomazi ngobuningi bethu ukhona unomsebenzi awukhiphile nihambe niyobheka. Yilokho sikufunayo ukuthi abantu bethola ama-equal opportunities khona bezozibonakalisa phakathi kwabantu. Be-increase nama-chance ukuthi beqashwe emcimbini njengoba imicimbi ingaka ingafunanga ukuqasha abaculi bakini. Lokho uzibeka kwi-better opportunity. So yilokho endlela ngigqugquzela ukuthi na u-online wenza izinto zibe lula kakhulu. Into encane waphula wonke ama-record akawenza phambilini. Usewatriplishile already. Le ngoma le is gonna be one of the best ukuthi encane. Ingoma izonze umlando i-album yonke nje futhi. Ungamangali manje ithola isengenele imicimbi ethi inaka ama-competition athize awini futhi because yilokho kumele ukwenze uma umsebenzi wakho ukuhambela kahle. Ngibonge ngane zethu izodibona ukuzayo sizophinda futhi sibheke umlando wenziwa abaculi lapha online kodwa abafana kaMzukulu album lapha online yenza amawazawaza yenza kakhulu. Nisale kahle.